Everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Soapie Stories, and today talking about Umkhokha. Yay, guys, masathi umndeni wakwaMthembu uzilile, uzilela uSiphamandla, uSiphamandla ongashonile, odavuze intabeni zasezulwini nobaba wakhe. AbakwaGumede bona bazilile, basazilele phela ukuthi undoda ke washona. Bathi ke lizophinde ligadle futhi ifu elimnyama kophakathwayo. Ama-teasers aveza ukuthi ke kuzoba nephupho ke elingelihle laphana ke kuZodwa, nelizomenza ke agcine sewulala ke esibhedlela. Kuthiwa ke laphana kuma-teasers, tragedy strikes the Gumede house yet again and Difa suffers another loss which will make it difficult to accept. Nengicabanga ukuthi, guys, uZodwa ke uzophuphunyelwa ke isiso. UZodwa bathi ke she will even doubt ukuthi ke uphakathwayo usazoqhubeka ke amthande njengoba ke kade esakhulelwe. So ke, guys, injalo ke kaphakathwayo, usekude kuye ukukhala. Umamzolwe wawuthakatha wawuqeda lo mndeni, iy'nkinga zakhona zobuthakathi azipheli. So, guys, zinjalo ke ezikaphakathwayo. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.